Ngifuna ukuyi-addressa properly ukuthi yini into ezokwenzeka. One, umongameli uCyril Ramaphosa noMchunu basuka kude, seke bashokhana ezintweni ezibalulekile, futhi oMchunu uneqiniso. UMchunu useke wayimela la nkunzi yomongameli, kushubile. So now isikhathi sokuthi nomongameli akwazi ukumela uMchunu kulezi insolo ezikhona. Futhi even worse, njengoba sekuvele kwangena nama political parties, ku right makuyi public. Once kwaba nama political that are involved, ama political parties osomathuba labo. Umuntu ungena ngoba ebona intuba yokushayina, ebona intuba yokuthi hawu, awuthi ngisale sengicapitalize ngalokhu, yabona, sengifika nami ngithi once kwangena i-political parties enye, isho ukuthi vele lo political parties isibona intuba yempe kade yayiqalile, ingazoyilwa kanjani, sebezoyilwa ngoMkhwanazi. Thina sine straight talking ke thina. Onyanyawo futhi nje fuck. Ama allegations kaMkhwanazi are very serious. UMkhwanazi as a person, that dude is very serious. That timer is very serious and focused. Kodwa uma sekungena abantu abangenayo beshaya ngathi bathatha uMkhwanazi, bengibuka ngisho igebengu mina engizaziyo mina. Zithi hayi, phambili ngoMkhwanazi, ngibotha hlale isigebengu siyisikelimi. Sifuna uMkhwanazi athi hawu, angingasilandeli isigebengu, siyangisupport. Ubone ngisho ipolitician eyisigebengu ithi asifuni noMkhwanazi, ubotha isidlala umqondo, ifuna uMkhwanazi ayirecognize. Kanti lalela kutshela, ngisho ngamncoma uMkhwanazi la, uma usuwenza icala uzokulandela. Bastard ke loya. Ngisho ungamncoma undize phezulu, ngisho ungamncoma uhambe ngamabhanoyi, uhambe ukhampela ngamabhanoyi, wenza icala. UMkhwanazi, lalela, ujikele amajita bethi amlethele izindaba ngoba efuna ukumngena. Ohothi yini, ohothi yini le lapha, yabo? Wabajikela wathi no, ngiyanibona ningizela ngomqondo wobugebengu, ngiyaniveza. Kwatatazela wonke amadoda. So ngithi mina kuwena, into ebaluleke la ukuthi uunderstand ukuthi njengamanje upresident bengabe khuluma inkulumo yakhe yonke, nizoyizwa futhi ngoba nisile. Uma ngeke kuze kuthiwa ngelinye ilanga, "Mchunu, lalela, siyaxosha," cha, mhlawumbe angamisa isikhashana, mhlawumbe ingabe icommission ekuthiwa i-investigate naleyo nto futhi iphile futhi iphelele, noma kuthiwa hayi, mhlambe siyakumisa isikhashana esincane, uphele sesishaya iround leyo kuthiwa siya-expela. Hayi hayi hayi, angicheckanga ngempela esigodlweni lo daba, ngoba ngeke ngingene esigodlweni ngizobuza udaba onje. Cha, ngizikhulumela nje mina from my point of view. Angikaze ngingene esigodlweni futhi ngithe angifuni ukungena. Let me talk to the public the truth. Seku uminister ukwazile ukumela upresident. You scratch my back, I scratch yours. Scratch yours. Ngisho angandiza ama political parties, into abane concern nayo upresident ayithandayo, into ebalulekile ukuthi angagcini elahlekelwa abantu. So nesinqumo sakhe kufuna bengathi sithi ukuze akwazi ukubamba abantu, akwazi ukubamba abantu, baqhubeka abantu bekholelwa kwinhlangano. Kodwa futhi there is no way ukuthi angalahla uMchunu. There is no way ukuthi angalahla uMchunu, no way, yabo, no way. Mina myself, uMchunu, mina ke as King Bhaka, ngiyomlahla mzwane kwatholakala by the court of law ukuthi unecala. Manje ngeke ngimlahle mina uMchunu. Manje kufana noMkhwanazi, mina ngeke ngimlahle uMkhwanazi, angilona ixuki mina. Ngeke ngimlahle uMkhwanazi manje ngoba sengibonile ubuqotho bakhe. Kodwa futhi ngeke mina ngama allegations sengithi hayi, Mchunu uyabheda, unje, ngisama allegations. Kodwa the day i court of law ithi, "Mchunu, you are guilty ngo 1, no 2, no 3, no 4," ngothi hayi, fuck off, uzidlalile ingqondo, udlale ngisho inkosi uKing Bhaka, uzidlalile ingqondo.